News Avenue igama uSizwe Plus we are back with the bang isahle naye uPastor Zondo yazi ingcitha buchopho if you like abantu ababizwa kanjalo kuthiwa ingcitha buchopho ke le uZondo especially kuma issues are different enye nje sike sakhuluma ngeyouth I think kuledlule besikhuluma ngeyouth sakuthinta into eziningi ezimayelana nabantu abasha manje sothinta indaba zama relationship because khona into engiphatha kabi Zondo bohlangana nabantu uthola abantu bayathandana kuhle yonke into ihamba kahle kutu usuyezwa labantu laba bahlukene ngiyibuza ukuthi ubani ke phela ucontributile ekutheni labantu bahlukane owesifazane noma owesilisa but ngizocabanga ukuthi soba sensitive kubantu besifazane kakhulu because inyanga yabo Zondo ngithatha ungibe kuyangi-understand ngizwa kakhulu mfethu oze naye ya ilo bros ngicela mhlambe kule angathi nikubezo episode ya asenze into eyi-intro then ngizothi nje ey'nsukwini bese beyithole sigcwele no ayikho inkinga ibucayi lento njalo ayu aware ukuthi abantu abaningi abalimalanga empini balimela uthandweni aya ngikulandela but must be honest akuzwa ya uma ubona indoda ilimele linyazo umuntu ethandana naye uma ubona umuntu wesifazane elimele ugilwe indoda abantu abaningi balimale othandweni hayi empini la bekufanele ngabe bagonana khona yila belimale khona idumbe eziningi namanxebe esinawo emhlabeni aphuma othandweni in the name of love. Yeah. Okay. I-question yakho ithi lento yothando ke ifuna ukuba trick yikho iBhayibheli libalekisile kuJesu. Ungizwele ngitheni? Yikho iBhayibheli libalekisile kuJesu. Ngoba it takes two kuzime but it takes one kuziwe. And uvala ihlelo lodwa kuzime. Uwavula omabili amehlo ungakangeni. Ngizoyiphinda nje. Okay. I-relationship isifundiswa esikhulu. Kufuneka sibe isidonyana ukuze sihlale. Oh no, sizenze isidonyana ukuze sihlale. Ngoba idinga abantu ababili babambisane kuzime. Kodwa mayizowa nje idinga oyedwa bhede. Kodwa mayizoma idinga nobabili be strong. Kodwa mayizowa i-relationship idinga oyedwa bhede. Uma uNkulunkulu ezoyimisa anganyenza nobabili neyimisa. Kodwa usathane mezoyishaya uhlebelo yedwa isiphelile. awenze examples on Okay. Abantu abaningi aba-frustrated kwi-relationship besifazane ilaba abayiphethe kahle. Waqhuma manje athi uthanda sibona u98% wabantu besifazane abayiphethe kahle kuma relationship bayakhala. U98% wabantu besilisa abayimisele ma relationship bayakhala. Ngoba kwazimiselo yedwa. Okay, kubhlungu ukuhlangana nomuntu wena ube committed kanti yena uinvolved. Anikho committed nethu. Okay. But izinto esobe siyixoxa mase sigena deep. Njoba ngithe ngisenze introduction. So bese sikhuluma nanokuthi wavula omabili amehlo ungakayijikjeli. Bese ulivale lelodwa musuphakathi. Ngoba bonke abantu abakwi relationship bavala ihlelo lodwa. Abangaka divorce bavala lelodwa. Sekunezinto abashaya ngathi abayiboni. Ezinye sebezamukele. Wena ophumile wavula omabili. Yikho uphumile. Uhleka ungahleki kwecamera mfethu lalela. Ufuna sikhuluma iqiniso noma senjani? no khuluma ngikhuluma iqiniso noma ngishumayele. Phela umuntu angishumayele ngizothi hey wanyuka uMoses. Hawu Nkosi yami uNkulunkulu nathi mthe ufuna ngishumayele noma sikhuluma iqiniso? hayi sikhuluma iqiniso. Okay. Abantu abahleli kwi relationship bavala ihlelo lodwa kanje. Yini ukuvala ihlelo lodwa? Ukushaya sengathi ezinye izinto akuziboni. O ukwamukela. Yini ukwavula omabili?
ukubona ukuthi ubhedaphi lo ngifuna ukumshintsha. Every time umithi isithandwa sakho fune wazi ukuthi umithi umuntu and ukuba umuntu kusazovuka kuyena. Mawubheka iBhayibheli uGenesis 6 lithi iBhayibheli wayisola uNkulunkulu wayibenzeleni abantu. And God regretted ukuthi ngibenzeleni abantu. Medala intuthwane inyoni nani what this is good inganyezi konke but ngenzela makunomuntu ogilwa abantu emsebenzini ugilwa isithandwa sakho ugilwa abafowenu ugilwa yini ukuze ukwazi ukuphola wazi noNkulunkulu wakwayisola ish akubenzeleni umuntu. Khona izinto ezithi mazenzeka kho sathana kho demoni kuvuka ubuntu uke uonele umuntu omfake wena emsebenzini. Yeah. Uyangezwa ke No, ya ukhilo umuntu mfethu ungakhalisa ukuthi wenzeni ukhilo ukuthi nawe pho cha kuvuka ubuntu. Wayethi utribulation umhlungu ngicabanga ukuthi mhla ubumbe sabunjwa ngalo ungathi khonto iyangena enhlabathini ngephutha mhla sibunjwa ayijabona. So okay angibuyeke la asinenge abantu besifazane mntama. Njoba kuJuly ningixolele kungabe ngathi ngikubantu besifazane kwiAro kanje ngoba ngoJuly sobe sikwabesilisa. Yeah. uJuly obaba. Yini yabo ya sicela mfethu ukuncenga abantu besifazane. Abantu besifazana asibafuni. Uyezwa? Asinjani? Asibafuni. Siyabadinga. Musukulwa nami kathi ngiyakufunda manje iqala ikushaye lapho wena uthi akikufuni ngiyakudinga. I need you. I want Coca-Cola but I need water. Ayidinga emsindo. Yayizwa siyanidinga. Okay. Umuntu wesifazane mhlawumbe mathiwa asicathulisane izinto esoyixoxa deep mhla uvumile nale holo sazoyicela mangabe sesibaningi. Umuntu wesifazane ukwazi ugqoka ihili yabona sasiqala amaqhox. Yeah. Wakwalizama usaganga ukuzama uligqoka ubone wa kanjani lamahilabo uthi ufaka unyawo ubambelele hayi bayihambela ngalo. Yindaba umuntu wesifazane agqoka ihili aligqoke aqokame kanje yena ayihambele nje. Uyazi indaba wayifundiswa noma inkomba impawu zokuthi uyakwazi ukucoka amabuki ngale. Giraffe. Ungayijikjeli endodeni ongayibonanga izalwaphi. Ubuke nje imtreat kanjani uma wayo ibatreat kanjani osisibayo. Noma ikhipha kusayo date 1 mozokucaba ama ribs phela wena ngalendlela wacaba ngayo uzogcina ungafundi lutho. Akuyibone nje ukuthi mayibamba ucingo ithetha ithini. Uyaqokama ubuka ngale. Uyagezwa ncane. Why? Ngoba uNkulunkulu enikezwa irelationship kuthiwa uNkulunkulu ngesingawe sidalo wena. Sesisho iBhayibheli ke yini ngadala lento ime lo mbuzo wakho wasekuqaleni. Ubani ongamisa lento? Cha ithi incwadi engcwele owesifazana uhlakaniphile uyawaka. Yeah. I-question ithi why engashongo ukuthi indoda ehlakaniphile. Kodwa athi umuntu wesifazane Uhlakaniphile uyawaka. Bese uthi oyisula bese ubhidliza ngezandla zakhe. Why leli verse lingasiwanga ekutheni indoda ehlakaniphile iyawaka eyisuli yawubhidliza. Why kwasiwa kumuntu wesifazane ukuthi umuntu wesifazane uhlaniphile uyawaka. Owesifazane hayi bonke kubantu besifazane abawu 100 abakwi-Q. Mhlawumbe uyedwa ohlaniphile. Aba 1000 mhlawumbe bawu 2-3. Kulula ukuthola intombi but kunzima ukuthola isifazane ohlaniphile.
hayi ngiyakuzwa. Yabo ngezela sisithi ukuphumula kungabe ngathi inkonzo. Lithi iBhayibheli wesifazana ohlaniphile. Alisho ukuthi abahlakaniphile owesifazana angakangeni kuSolomoni oyincitha buchopho oy essence of wisdom ethi kubantu ngizolinganisa ngeke ngisho exact number uthi kwabesilisa abawu100 ngiyalinganisa inamba ngeke ngisho exact ngamtholo yedwa ohlakaniphile but kwabesifazana abayi1000 I found none amthola ngamuntu kusho umuntu onamakhosikazi amaningi ko700 zancinza 1000 into yabona so uthi angitholanga umuntu asibuye ke size la kowesifazana ohlakaniphile owakhindlu yini ngashiwo ukuthi indoda ehlakaniphile yakhindlu kwathiwa lo wesifazana wakhindlu njalo ungakhohlwa ukuthi masibathakazela sithe asibafuni siyabadinga nasebudomini bethu esobukhuluma ngoJuly thina abantu besilisa siba treat as if asibadingi there is where ukuhlakanipha kwabo ke sekuqala then ngizokhuluma kodwa kuyoba imvumo yakho siyokhuluma ngama major ingredient ayi5 adingwa indoda njengoba nje indoda nayo ingazazi idingani yabo mina but othi ngibuka camera awu mina angisazi idingani uhlala angazi but egcineni uNkulunkulu uyafisa ukubahlebela abantu besifazane ukuthi lentshebe oyijikela kuyona hayi ifunani idingani yafuna kuhlebele kancane ngizontshontsha kancane yazi ukuba ama camera off mfethu yazi yini edingwa indoda ihamba phansi komthunzi welanga inentshebe igunde kahle ishayisha iscope yayi lama dread injani ifundile ingafundanga idumile ingadumanga inemali ngenayo imali nazi izinto ezidingwa indoda ngicela umuntu osifazana angilayile kathathu these are the things ezidingwa indoda umuntu wesilisa ngaphansi komthunzi welanga number 1 uma indoda iqalaza umuntu wesifazane okokuqala iqalazana iqalaza umawayo la kuyena la emthanjeni yini uma umuntu engathi mangiphuma kwi-news avenue nizokuthi wa amaphoyisa ngqi hawu waboshwa uZondo phunya emaphepheni uboshiwe uZondo wenzeni uyawazi amacala wenzi abantu bahlebe kuhlekwe social media yonke into wazi wasihlaza basingamthembi kodwa uma lapha ejele laseWestville ijele laseqala kabusha uzobe phethe uplasticana kulo plasticana ufake ngisho ugwaye kodwa ugwaye ngubhemi umaka lele ebusuku ucabanga isigebengu sakhe ukuthi kuze bangasihluphi le ngizofakani la ayikho into engadala uthi umanga ngifuni uzwela ngithi indoda a man is looking for indoda idinga uma iqala zomala ukuthi ubani ozongithanda unconditionally ubalo engengizenzisa into engeyona mangiphambi kwakhe njalo ngakakhuluma ngalonto siyokhuluma one day mhlawumbe ngiyokhuluma 15 minutes siyithathe kwiBhayibheli siyithathe political siyithathe kwiwisdom siyithathe kuwonke ama angles indoda 2 indoda ibhekani kumuntu osifazane ifunani naye yazi njengoba ngithe nama ngazi ngifunani naye yazi njalo ifunani indoda ifunani kumuntu osifazane na ibheka usisiwayo my sister mfethu mina ngeke ngabhede yazo yakhumbula usangibhale ephepheni cha phela uyangibhala indoda ingabhedi ifinyela isiba umbhedo uzwela ngithi njalo ungacathi mayibheda indoda ufuna ngikhuluma iqiniso noma iqiniso uyazi indoda mayibheda ingakulalela umuntu wesifazane indlela ekuzwe ngayo yes kube ngathi ingamane lokho ekuphekisa lethula ikuzwanga yabo leli khuluma indlela ekuzwe ngayo iziphendule futhi mise kwishawa noma ibhema noma yenzani yayisola do you know ukuthi mawungabiza amadoda agcwala eMoses Mabhida Stadium ake mfe agcwala amadoda
amabhesi. Olelo lase music house. Yes yabo sifuna kuthiwa wagwa bese kwehla uNkulunkulu athi mado da namhla nje ngiyanibusisa athi amadoda ye athi ngizonikeza amakhosikazi afana ni amathi we azokwenza njengani we bese uNkulunkulu asibhansele ngevesi athi ngizokunika umsizo njengawe mawungabuza indoda ngawani uthi uyamfisa yini umuntu wesifazane onjengawe acabange njengawe kwi-cellphone aciphize njengawe mebuya lethe emsebenzini abanjwe ilento esuke ikubambile uyamfisa yini onjengawe very few angathi yes okay ayithi ngikhuluma iqiniso Yeah. okay bantu besifazana sibuyeke ibhekani indoda ngithe ibheka uma wayo Usiswayo. bheka usiswayo mina usiswami oyilasbon uthandeka ushadile no bridge eBay uthandeka mfethu ngithi sengishawa uvalo yazi mfethu uhlala esayida nami manje bhuti yini singenzi mangizofonela uthandeka mfethu ngineshow lo muntu ungakumina yabo umuntu osifazane ngicela indoda yakho ingadidiseki ukuthi are you for him or against ithi noma ukhuluma ingakudoubt ingakungabazi usengakuyona noma usekho ingakuyona kuyo yonke into oyibonayo iquestion yokuqala yendoda are you for me or against me indoda ibheka umaster lapho ibheka useswayo ngiyangiqede njalo konke ngezela amasenzi semina 3 la kuwena iqala zinganyayo nje indoda iqala zinganyayo la kuwena yini nganyayo na okuhleke kumina okuhle khule emncane do you know ukuthi mangibuya ngingena endlini ikhumqotho okuhle ongibekela lezi icathulo mfethu ngase ngakhathala uthi ngenze uzoyiyeka iTV game ayike yonke into kusho mina akenze lokho kwama ngatshela lo hawa kahle usohlula ukubeka icathulo pho bezokuhleka mfethu akuhleka Yazi ngiyisa yini kanti ngihlupha ngayo so baba ingane ithi la eduze kwathi ubisi ingane ukuthi ayizokulandela ayini manje kukhona lento yobukhosi obusendodeni njalo uzozwa ngoJuly mase sikhuluma ngepain of being a man ubhuti yozo uyakubona kwadala inkukhu ingachami pain of being a man mase sikhuluma ngokuba indoda engenayo provision hayi ngoba ungoqo ayikho imali buhlungu bendoda hayi engasebenzi ungasebenzi ufuna umsebenzi awuthola provideke so ke sikhulume ngepain of being a man bese sikhuluma nabantu besifazana ukuthi uma indoda ikanjalo itreathe kanjani ungakhuluma nto uyangithunuka ngivele ngizilimalele ngedwa angilinyaziwe wena but wena uyangiqedela wena ngishapha awungishayi phansi uyangiqoba yeah okay indoda ibheka ingane yayo ungakhohle okuhle udlala TV game ubusy lapha but nje ubaba ngithi okuhle ongithathe icathulo uyibekele kuyazenzakalela kuyena asoze aphendula uyayithatha uyibeka le okuhle ungishaya kancane la angithi yaso usoyizwela ngithi then sizoxoxa ngomuntu wesilisa ngendoda deep yini into ejabulisa indoda mike yakubona kuwena umuntu wesifazane angisaphathike uma sesokwakhana very deep ukuthi mhla wayithethisa indoda wanyusa ivoice namashi yakho ewabone ngathi agwegwile eqonde thwi abone ngathi ayagwegwile ibalekelwa ingqondo kubaleka itaste phele nobuhle hayi ukuthi awumuhle hayi ukuthi awaqondile hayi ukuthi awuright khona lento sisuke wayenza what mawufuna indoda ibalekelwe ingqondo news voice musu kuyihlonipha angezo no news voice mkhuluma
nyusa ivoice wanyusa ivoice nje. Amadoda wabathanda kakhulu abantu besifazane abangabahloniphi ngisho noma be successful kanjani Uzozwa in life komuntu wesifazane. wayinemba ngqo. Uma indoda uyazi mase sixoxa sisonto xoxa ngebhola bese uze umuntu ethi imfethi icherry yami iyangithanda o mhlambe ithi indoda umngami uyangithanda akasho ukuthi uyangibrasha iqonde ukuthi uyangilalela. Ayikho indoda efuna ukuthandwa. Abantu besifazana balo bemosha isikhathi bethandana amadoda. Khona indoda efuna ukuthanda ungidonsa iglathi. Oh mama, no, ubusukuhlela. Oh mama, caba ikhanda elikhulu. Oh mama, uya indoda ifuna ukulalelwa. Wathi indoda wayilalela izothi avuyithanda. Kodwa wayithanda kanti awuyilaleli izothi ukuhlaza. Bese uthi ngani ngakuthengela nje ukuthi ingani indoda ayifuni yonke lonto waste isikhathi. Indoda ifuna ukulalelwa. Wayilalela nje indoda noma uzensiseke ukuyilalela ayikho into elimasa indoda nje ongayilaleli. Ayilimali kufubudoda. Mawufuna ukumasaje indoda ungakayithinti kanje ukuthi oflate ke sesithintwa besifazane yabo basidonta idlathana zethu basithinta amadlebe kuphuma ugesi yabona ya kade obaba buzokuhleka wena ushuthe lapho obaba mkhulu bethu bebemweya umuntu wesifazane ukuthi mangikhuluma uyalalela yini phela nje. Angakangeni ke kuthini mhlawumbe sengizoyile ngithe ngizokwenza i-intro mnganami yabona nje ubuza ivoice yami ngiyakhohlela i-intro nje lesiyenzayo angangeni ke kuthini nansi into ebucayi ukuthi iyolungiswa kanjani body angazi. Akhona i-stories lapha ensini yase Eden. Yeah, ngiyasikhumbula. Ngangekho yeso. Ake sisibuke nje sisithi. Nango inyoka ifika. Ithi inyoka okay. Ngizobanqoba kanjani lapha? Athi uNkulunkulu sekhulumele ukuthi ningadli la wara yonke into. Ithi inyoka okay. Konje lento ngizoyishaya kanjani? Iqala kuEva. Umuntu wesifazane. Ayiyange endodeni. Yaya kulo wesifazane. Yathi lalela wena qiqi yashi. Ayamnika kona. Umuntu wesifazane emehla ku right. Akunandaba nalonto siyoxoxa one day mama kuyinto religion. Wayisenika indoda. Mhla indoda yamukela. Yahleka yodwa inyoka ethi ngiqedeni. Mhla indoda yamukela. Eve became a provider and indoda ya receive. Kwasekuphelele. Ngoba uma usathane sezoshaya ifamily udala idisorder. Umuntu wesifazana provide indoda receive. Yonke imizi not some of yonke imizi whereby umuntu wesifazana uya provide indoda ehleli yamukela. Sekubhaliwe indongeni mene teken ufasin numbered your days are numbered. Ngisho indoda ungayithengela imoto ezo6 umuntu wesifazane ayijabule ngalendlela ocabanga ngayo quantifyo la. Yes ngisho ngenza ucathi nikhisane kodwa quantifyo la. Once indoda yamukela nje yathi yasaqhaqhazela yamukela yathi quantifyo la. Yikho noma uzoyenzela into mase sikhuluma ngokuhlonipha kulama lesini lawa lezinto ezizolandela ukuthi mangenzeka ukuthi umuntu wesifazane ublessed ukudlula indoda mawuzoyenzela into uyenzela kanjani kuze ingafile izifi yakhangeza. Kodwa amadoda ayazwela no Kakhulu but ke ayiseshayeka sizoxoxa ngoJuly ayiseshayeka ukuthi angakhali futhi angavezi. Ilento ke leshaya ukuba romantic yashaya ukuba friendly yashaya ukudlala naloyo nje wathi indoda ayikhali akasile ekhanda lo washo lonto. Ngisho wathi wakuseBhayibhelini ke cha akaphilile ekhanda ngani kwakhala noJesu esibambanweni. Kulokuthiwa mena tigers khona itiger nekhanda elikhulu kanje. We not tigers. uNkulunkulu wengakayifaki inyembezi kuthina kanti akufuneka isikhali. Ubona amadoda kube ngathi ayikho romantic ayihleka idlala injani ibanjwe ile mtheshwana esingayazi sukaphi indoda ayikhali. Hayi ungakhali
hayi indoda yizweli qina iba indoda ungakhombisi ukuthi awuthandi wena musu uzokhombisa sokusulwa sokuphihliza yonke into ubone ukuthi usuyaqhuma yabo those are the things engicathi funa sikhuliswe kuzona nezingane zethu kusho ukuthi uNkulunkulu waba wrong ukufaka inyembezi endodeni makufuna indoda engakhali so zonto ongitshela ke mhlawumbe sesivala umuntu wesilisa ake ngithi ube unfortunate ukuthi uthola umuntu wesifazane ongahloniphi sure uyisolve kanjani leyo problem I think lento ikhulumayo identify i-problem manje ukuthi lento yokungahloniphi kwesinye isikhathi komuntu wesifazane othandweni ayikho into engakunqoba angakubamba kupotopotoze nje abantu kodwa bengakuhloniphi iyaphela leyo uyisolve kanjani as umuntu wesilisa ngoba ngiyakholela ukuthi mhlawumbe amadoda amaningi abhekene naleyo nkinga yeah ngicathi kuJuly vele uyarecorda ngithi uyarecorda ngizocela uyibeke leyo kuJuly yes ngizoyikhapha phezulu kuthina abantu besilisa makwenze umuntu wesifazane engahloniphi uNkulunkulu akasisize sibe nama break okay ayithi kunomehlo phakathi kwendoda nomuntu wesilisa indoda umuntu wesilisa onama break umuntu wesilisa indoda engenama break kuyabuya kancane kwena yangiyabona akuyona ifoni iteki higher grade siyehleza yini indoda umuntu wesilisa okwazi ukubreaka ayibambe sediniwe athi akashawa umuntu wesifazana break yini indoda umuntu wesilisa obona imali ihleli kambi athi ayakusiyona yami yini indoda umuntu wesilisa obona umuntu wesifazane egqoka into emfishane la namathathu emi kahle athi umcela uxola iqhenye lo umuntu wesilisa athi ngeke ngimbambe ngenkani umuntu wesilisa ayibamba ngeke ngimrape indoda inama break yini umuntu wesilisa indoda ebona imoto akuyona yayihalela izihlahle ngo reverse iyoyigoqoza uhlulwa ama break okuyibamba umuntu wesilisa ke loyo yini ehlukanisa umuntu wesilisa nendoda ama break abantu besifazane badelele yazo kanjani badelele awu umuntu wesifazane akakusukela bese ecasukile athi ngishaye phela ngishaye mawisilima phake mpam athi uhlulwa bangangawo uthi ngibiza amaphoyisa ethweza ayinawo isilimo ayidedela impama yabonani so abantu besifazane bayide futhi ukasho nento engaqondile yona ungadlula ngemoto kanye athi kuyasakuthiwa wehla wenyuka ngehla ngenyuka ngidlule kanye akithi banewumbo kuyiwumbu ngena imbewu ayishintshe beyingane umuntu wesifazane uthenga igross ayishintshe bewukudla uthenga indla ayishintshe beyikhaya umnika iword ayishintshe sentence ayishintshe beparagraph banehaba engathi lento ingathetshelwa amajaji kunjalo umuntu wesifazane mekhuluma susihaba ulalela iqiniso akethi yayizwa ke banehaba manje nawe musukucasuka kanti ukucasuka yihaba indlela asho ngayo inehabaring yonke into yabi nehaba yini ke zosisiza sabantu besilisa ukuthi kube khona inkomfa angifuni ukuthi inkomfa yama break fluid kuthi sabantu besilisa singabafana singamadoda singamakhehla ke sifakwa ama break ama break fluid umuntu abantu besilisa nje South Africa asidinga into eningi break fluid sidinga service ama break ukuthi ngishese kucasule kanjani uzibambe sometimes akukhombe kanje uzwe nganyanya yabo mfethu usho ukuthi yabona ke manje kwangcono uhleka oy uyakomba bhuti yabo amadoda alalela khompela omunye aqhumisa impama yes umuntu wesifazane ededela impama okutshela amadoda azobhala phansi la okutshela amadoda qhumisa impela enze into ongeke ukwazi ukuyixoxela abangani bakho but usuku challenge uthina ama break akho angakanani then ungikhumbuze ke mntwana khona insizwe ihlele ejele unfail zaphelelwa ama break azona iboshwa nezigebengu phela ukuba igebengu isejele ngaba nje eminyango lapha eminyango kuhleli ingelosi lapha ejele kugcwele ingelosi iboshwa ingaphandle yikho ngaphandle konje bahlulwa ama break wakukhomba kanje wadedela impama nequpha
wahlala ocingweni bakulanda Eish. angithi ayibona ama break awubulawa yinto Eish. masingana ama break Yeah. sifundiswa ama break ukuthi esengicasule waqeda kona wabona abantu omunye ahlanye afune nje capitalize into yakazobona ngisazobuya ekutheni nako anginjoba ngikhuluma nje angilona igagu mina nginomuntu wesifazane wangishutha naked awumazi ngegama ba awukazi uzuthi ngenzani njoba ngikhuluma kanje angikhulumi nje ngegagu ngikutshela iqiniso ukuthi ama break asibana bodi angithi omunye uzothi uyamotivate uzonto cha kule asimotivate lesiyaxoxa ngithe ekuqaleni abantu besifazana sibafuni kodwa siyabadinga we need them nabo siyacela bas understand phela ungakhohlwa ukuthi la igazini lami khona Antoni uJesu angaba lapha phakathi somewhere but la igazini khona Antoni khona uviliya la khulu wami la gcwele la igazini umuntu wesifazane ozala azozodila nabo la bela kumina nami ngilwa nami ngisempini kwaPaul wabhala iBhayibheli uthi ngithi sengithatha isinqumo sokwenza into enhle kuvuke ngaphakathi kumina into engiholela ekutheni ngenze into ebhedayo uthi lokho engikuthandayo angikwenzi kodwa lokho engakuthandi ngiyakwenza uthi then uyishaya kanjalo akulula ukuhlala nendoda endlini indoda ihlula yona inqotshwa abangaphezulu kwayo yes wonke amadoda aqondile athobile azokutshela sanqotshwa ama higher powers it God abantu abadala the list is endless ayikho nje yake ilungela ayithatha kumqiniso Yeah. Injalo nje besihleli naye uPastor Zondo ungakhohlwa usilandela einkundleni zokuxhumana Facebook, Twitter, YouTube wenze sure ukuthi uyangena lapha ku YouTube uyasilandela usithinte futhi officeini sikhona la eMusic House KZN Music House ungasivakashela uzosithola uthi nje udinga ama office eNews Avenue uzosithola sikhona sizokulandela nabasibonge kakhulu kulabo abasifonelayo bathi ositholela bani ngoba okwamanje sishaya iwin yodwa because ipolitics yabathola ibusiness yabathola soon and very soon sokuphathela isimenywa esiqavile uzobona sebengisho ukuthi isona ke lesingangikhuluma ngaso ngenxa yemoto Legend 50 yeah ingeke drive Legend 50 mnganami yeah yaphenduka esikhotha athi yabona mayisibheke phezulu akufani ukulimala kwabantu wawushayile angezwa kangishayela imoto ngimhamba ethi yabheka and ngangaba no sasihamba ngo40 linetha sangaba u40 linetha mayisibheke phezulu ithe lapha ngingqike kathathu mina nemoto ish kunga drive mina kwakudrive uDumsani kwezu2 driver mina kwe1 lapha yabo mase kuthiwa wow ama light ubuka lapha ezibukweni uthi le sound le inama lights kanjani yabona makuthiwa ubhemile noma uphuzile bazokutshela abantu mawabona ebluwana ethiwa mdlathi right iuzwa la kuyabheda uthi hayi ngoba makwamaphoyisa azothi futha uthi right kubheda kwama kuthiwa wow wathi ubuka la wathi uyabheka hayi a red cross usuthi hayi ngilimele ngoba makuza iambulance izokusiza sicela besifazane bonke kuma relationship nasendlini bashintsha ama light ungabi kwi relationship kanti une light yamaphoyisa phezulu ngoba umuntu wakho uzosaba ukukhuluma iqiniso ngoba wena uzom-arrest kodwa iba ne light yabaka Red Cross ngoba ngisho ngamtshelani uzomsiza shintsha ama light umuntu wesifazane sokwazi ukukhuluma ngoba kubhlungu ukuhlambuluka ukhuluma iqiniso kumuntu othi usuphila naye akubambe ngalo njalo bhlungu kuyisola kuningangisho la
Another one. Another one. KZN bekumnandi ukuthi sihlale noPastor uSthembiso Zondo la kwiNews Avenue. Don't you dare do what I wouldn't do. If you did, please take pictures. Thank you. So. Thanks.